Kancane. Where are the new comrades? Masondele, ngifuna ukubona la eduze. Come, please, mabagibele. Mabagibele. Oh. Surprise. Wasemotweni. Lalelani la. Lalelani la. Nilale kahle, nivule namehlo, nibuke kahle. Now, ngifuna kuqala ukumemezela ukuthi uMkhonto weSizwe uyakwazi. Ngifuna ucomrade la, comrade omushasha, omushasha, sha, antshene ukuthi imlungu subanibani. Mina lo mhlawumbe izolo benginje, namhlanje nginje. Awuyibambe baba. Amalanga. Amandla. Amandla. Comrade President, ngiyabonga kakhulu ngethuba. Comrade, ngizoba mfishane, ngizosho kodwa nje. Lo okhulumayo uKenana wakaMdletshe, kade unobhala jikelele weqembu le-National Freedom Party. Ngilapha ke comrade ngoba isihlaxambiji lesi. Ngizothi nje comrade siyawuphusha umzabalazo. Ucomrade uMsholozi usekhombile indlela yokwethu ukuthi silandele sonke. Ngiyabonga comrade. Thank you, thank you very much. Well done. Well done. Well done. Bakhona amanye ama-comrade ahamba nawo kodwa sesemotweni manje. Ngamanye amagama mana awukhuluma onye umuntu ekhuluma. Ngifuna nazi ukuthi bekukhona amanye ama-comrade ahamba nawo. Ubehola leli qembu akhuluma ngalo. Bathi nakho la kuyiwa khona. If sifuna ukukhulula iAfrika, asihlanganeni ngaphansi koMkhonto weSizwe. Yithi ke lapho. Siyabonga baba, siyabonga. Sizohlangana lapho sesixoxe zethu. Yebo. Ipha manzi baba, usuhamsisa. Funa ukunibonisa nami ngiyakwazi ukuphakamisa umlenze. Bakwethu, siyabonga. Kumnandi njalo nje ukuba nani ngezikhathi ezihlukahlukene. Nihambe kahle. Fike kahle emakhaya. Senginikele intambo kokubanikazi bazo. Siyabonga.